Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Bantu bami aba-childish. Angithi abazali bayakhuluma. Abazali bayakhuluma. Sibamba nama-voice notes. Esesiwathola abazali. Niyakhumbula kwi-family meeting ukuthi uma no-auntie babethule kanjani? Shuthi wasuke wanqaba umuzwa ukuthi asikhuluma into ezoba yiphutha manje. Bantu bami aba-childish. U-auntie noma bebengeke begqumele indaba eyodwa bese balungisa yona. Beshiya udaba olukhulu lukamzukulu. Ukuthi-ke nanga umzukulu usekhona akeze ezombona futhi-ke abanankinga ngoba baya-communicate. Ngeke abazali bebe ne-voice note ehlanganisa umngani kuphela. Zibe zikhona izinto ezi-deep ezibahlanganisile. Nezinto futhi abazama ukuyilungisa njengabazali. Nebabona ukuthi lezi azihambe ngendlela noma ngabe abantwana bayaxabana noma ngabe abantwana bathini. Eyami into isame ekutheni ingane uyibone before i-family meeting. Wayibona incane waphinde futhi wayibona sekubuya uthando nesithembu ku-TV lolo esilubone kanye nekhanji. I-voice note ethi le ntombazane le ayikhuluma iqiniso uSibindi akakhuluma iqiniso. Asikazi angikholwa ukuthi abazali bengaba nokulungisa leyo ndawo kuphela. Kube kunale ejulile efanele ukuthi behlanganise amakhanda bebone ukuthi bayilungisa kanjani noma ngabe isimo sibheka ngakuphi. Bantu bami ba-childish. Hayi akuseduze ukuthi nginifikise lapho esizofika khona kodwa-ke bantu bami aba-childish. My childish gang. Angeke ogogo nomkhulu babe ne-voice note ekhuluma ngomngane beshiye le eyenze bona ukuthi banjani bebe nokuxhumana. Ngoba emjelweni wey'ngane uhamba le kude ungakafiki eduze sokuthi asihlanganiseni amakhanda njengabantu bey'ngane njengabazali bey'ngane abasho lutho komunye. Kodwa sekukhona okwenza ukuthi-ke asisondelaneni sibonisane. Kube ne-voice note ekhuluma ngomngane ngoba umngane abamazi ukuthi uyisima kanjani. Beyeke i-voice note ebahlanganisa la bahlangana khona. Abahlangana nangokwegazi. Bantu bami aba-childish. Ngiyeza kini. Osazodinwa uzodinwa la uthi uyangithuka angivele ngikublock. Bantu bami aba-childish. Kaze ngawuhlanyaleni. Ngicela ukuba uhlanyaleni usikhashana abe u-10 amavidiyo. Niyayizwa le bantu bami aba-childish. Angeke ogogo nomkhulu maside amabili ama-voice notes abo ahlangane ngomngane kuphela. Bebe benayo i-subject le bahlanganise kwangempela. Kazi nanilalelani eklasini nina makufundwa incwadi nanilalelani eklasini? We guys, nakhetha nini ukuyohlupha ka-grade 11 C. Mina ngiyawubona u-grade 11 C ngiyawubona lowo ukhiyela uthisha. Phela ngithi thina abanye bethu siye kulezi iy'kole ebekubuye kufe iy'cabha uthisha athi angeke lesicabha silungise sitshela abazali bekhokha imali isikole ngeke silungise lesicabha abazali abakhokhi. Nabazali-ke bethi masilungiswa yithi ngithi kuzolandela ezinye iy'ngane silungisele ezinye iy'ngane. Isikole kanti siyenzani imali? Zihlale iy'ngane ngaphakathi igiyela uthisha engeza uthisha. Uthisha wami la inyanga ngqongqoza u-grade 11 C awuvule. Silapha-ke manje silapha. Kaze ngahleka weva.
Hawu, nisholo ukuthi nina grandparents bengaba ne-discussion yomngani kuphela. Umngani ofike emuva kunezinto ey'fike phambili before umngani. Ingane uyibonile before uthando nesithembu uqala, waphinde futhi uyibone isencane, waphinde wayibona kuqala uthando nesithembu. Yingakho lapha kwidelisane sethi yinto endala. Into endala yamuphi kunyaka? Vele usho inyanga-ke ukuthi into endala ya-January 2024. Shuthi wena ngoJanuary 2024 ubuhleli nengane, ubhonda njengengane, uyibeke esifubeni, uyiculela, usuqamba amanga lapha ku-TV. Uthi awazi uzuyibona. Ngiyasho kodwa uthi uma no-anti bathula bakithi kwi-meeting base bekhuluma nje sekusukuma umkhulu wengane ethi-ke mina ngiyahamba nonkosikazi wami ngoba siyathandana. Wathi uma ayivele niyathandana shame. Banqaba abazali ukuthi asikhulumeni iphutha ngoba leli phutha leli kuney'ngane ezayilalela iy'nganekwane kakhulu ezosuke zithi hayi ma, hawu ma ngathi wenza iphutha-ke la. Nali sesilibamba ku-social media iphutha lokuthi-ke shonini sizoqhubeka siyisaphothe i-TV, sizoqhubeka siyibuke, sesi-addicted. Childish. Love you guys. Ngiyayithanda kithi my childish gang. Childish gang, amandla lapho kini.